Siyanibingelela nonke balaleli egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Sithi makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu nasenkosini uJesu Kristu owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elimbi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona sifundise siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba sifundiswa nanjengoba ishunyayelwa. Kulabo abangenawo amaBhayibheli sizocela kuba ni download amaBhayibheli kuma mobile devices enu, ama laptops noma ama tablets noma ama cellphones kuma app stores ukuze sonke sizoba nokuqonda sifunde kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba ishunyayezwa nanjengoba sifundiswa. Umoya ongcwele esihola ufinyelela eqinisweni sizwe lokho umoya ongcwele akushoyo emabandleni kaKristu Jesu oyinkosi nomsindisi, yena oyinhloko yomzimba wonke thina singamalunga. Kulabo abalalele bazalwane emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi kuba bathathe imininingwane esoyishiya njengamanje, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli ungenakho ukuqonda umntwana kaNkulunkulu ukuthi yona yiphi indlela ekumele uhambe ngayo nokumele umkholwe ngayo uNkulunkulu ngomoya neqiniso esiholwa imibhalo engcwele, nalabo abanofakazi uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi esekunikezile ufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe eziyimisele ukuphenduka ngofakazi bakho zize eqinisweni elinguJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. uNkulunkulu onamandla ekunikezile isibindi ukuba udlulisele ufakazi bakho kuzo zonke lithina ukuze sizokudlulisela kuzo zonke izindlebe ezilalele ukuba niphumane nathi kule mininingwane engizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma uxhumane nathi kwi-cellphone number noma i-WhatsApp number ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Balaleli, izintumayelo nezimfundiso zonke ziyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli ulalelisise kube ngabe lokhu okuzwayo kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele iBhayibheli izwi lenkosi uJesu Kristu. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela kwinhlanzeko nasemngcweleni eyindlela neqiniso nokuphila uJesu Kristu. Ku-YouTube uzothi izwi lenkosi uJesu Kristu, usharishe nelink kuzo zonke izihlobo zakho nezithandwa zakho, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manithi namdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso ukuze wonke umuntu ahlulisise lokho asuke kufundiswa kube ngabe uJesu Kristu uyakhazumuliswa yikho egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. So ku-YouTube izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sivule ngomkhuleko simbonge ubaba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje nokucela ukuthi umoya ongcwele aphulukise yonke imoya edala ukuxokozela ukuze izinhliziyo zethu zizokwazi ukuba zilobe imiyalelo yenkosi yethu uJesu Kristu. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho Nkosi uJesu. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe empilweni zethu semhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla izwi lakho Nkosi uJesu. Usithethelela amacala ethu, usiphe namandla ukuthethelela bonke abasonayo, singangeniswa ekulingweni kodwa usindiswe kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi manje naphakade. Amen. Siyanibingelela nonke bazalwane kuzo zonke indawo nani balaleli kuzo zonke izinkalo enikuzo egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Sihamba nomfowethu umhlengizondi ozobe sihola enaba kabanzi umoya ongcwele esihola kule ndlela yeqiniso nokuphila enguKristu uJesu oyinkosi nomsindisi. Siyanibingelela nonke egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Amen. Siyanibingelela bazalwane ophinde umjusi kancane. Siyabingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu
inkosi umsindisi umthetheleli aya bright right manje ngifuna twin ngifuna nje kube smooth siyabingelela bazalwane ngomusa nothando likaJesu Kristu sithi uJesu Kristu inkosi Amen. sithi makakhazimuliswe namanje ngalesikhathi esisinikiwe kuba sime lapha kwenu sithule amandla kaNkulunkulu sikhazimulise inkosi yethu uJesu Kristu ngakho konke asenzele khona empilweni zethu kungekona ukuhlakanipha kwethu kepha konke kuluthando nomusa neqiniso lakhe okuyilona okusikhululayo kumaketango kumnyama lapho khona usathane efuna ukuthi sihlale ebumnyameni siboshiwe ngokukamoya sicindezelekile ngokukamoya sizigqila zobumnyama ngokukamoya kepha uma uJesu ethi uma simfuna ngokweqiniso siyakumthola simtholile kodwa ingoma oyithandayo Nkosi ethi ngimfumene uJesu eyinsukwini zami zokuphila izolona so simfumene simtholile uJesu kuzona izinsuku lezi sikuzona noma bathi usuke under construction usuke usakhiwa uyaqhuzuka eqhuzukeni kwakho usuke uhlolwa futhi ukholo lwakho ukuthi umfuna kangakanani uNkulunkulu so siloke sithule bona ke ubufakazi ngayo imibhalo ukuthi munye uNkulunkulu yinye inkosi yinye inkolo munye umbhaphathiso egameni likaJesu Kristu. Amen. Ngakho ke bazalwane siyambonga uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe abangcwele abaphathisa ivangeli wabanika imibhalo basibhalela basilobela konke kwaba khona ubufakazi manje sinabo ubufakazi ngembhalo ngenxa yokuthi laba bathembekile ngaphambilini bakwenza lokho uNkulunkulu ayebayelele kona kusukela kuMose noma kuEnoch kuza kuMose kuze kuzophuma kubapostoli siyambonga uJesu Kristu abapostoli bakhe abangcwele abaphathisa izwi lakhe baba ufakazi ezintweni zonke ayezenza phambi kwabo ephuma engena behamba naye bedla naye bemphatha lokho kuyisibonelo sokuthi uJesu wayesemhlabeni uJesu weza emhlabeni wazogcwalisa ukulunga kwakhe ngakho ke sithole umusa ngenxa kaJesu Kristu sibonga uJesu Kristu abapostoli bakhe abagcwalise konke bangasaba ukushumayela ivangeli nokuthula ubufakazi njengoba sinabo manje ngokwesivumelwano esisha uNkulunkulu asenze nathi kulabo abakholwa ngokweqiniso. Nayi-ke into engifuna sibheke namhlanje umoya ingcwele ayambulile kumina ukuthi yonke into lapha kwincwadi kepha before ngiye kuleyo ncwadi yomshumayeli sahluko 3 bese uhambe emva kwaleyo ncwadi kusukela kuverse 1 uhambe kwincwadi yamaHebheru lezi ncwadi lezi uzozilungisa umoya ingcwele izona izincwadi azambulayo manje uzohamba kuleyo ncwadi le yamaHebheru sahluko 13 kusukela kuverse 4 uzohamba kwincwadi yokuqala yaseKorinte sahluko 10 kusukela kuverse 9 uzohamba uye kwincwadi yesibili yaseKorinte sahluko 12 verse 9 bathi-ke asike sibuye lana kule ncwadi yamaHebheru sahluko 4 kuneverse engiyifunayo lapho sahluko 12 13 from verse 4 ukuganana makuhlonishwe yibo bonke umphethe ungabi nasisihla ngokuba izifebe neziphingi uNkulunkulu uyakuzahlulela. Yes sir. Ukwenza kwenu
makungabi ngokukufisa imali yaneliswa ngeninakho Yes, sir. ngokuba yena ushilo wathi angisoze ngakuyeka angisoze ngakushiya. Nayo ke le ndaba le engifuna singene kuyona. Uthini yena? Angisoze Ngakuyeka and angisoze ngakushiya. ibambe lapha yabo nje lolo verse lokufuna sidile nalo. Singene nalo sijule. Bese uhambe uyofunela incwadi yemshumayeli sahluko 3 kusukela ku verse 1. Uthi angisoze ngakushiya noma ngakuyeka. Angisoze ngakushiya. So kunezimo ezisifikayo lapho khona ozo engathi wena ulahliwe ngokwakho ngokwenyama uzwa sengathi ulahliwe. Angithi Amen. but ke uthi yena angisoze Ngakuyeka ngeke ngikuyeke angisoze futhi ngakushiya. ngeke ngakushiya. Usho lento uma uzohlala uthembekile kuyena. Izigigaba nezigameko nezingqinamba uza kuhlangabezana nakho. Lokho kuyaziwa ukuba incwadi yamshumayeli iyafakaza. Ithi Incwadi umshumayeli isahluko sesithathu ivesi lokuqala. Yes, sir. Konke kunesikhathi sakho. nango futhi omunye ukhiye. You understand? Amen. Uthi konke kunesikhathi sakho. Amen. So uma ethi ke angisoze ngakushiya noma ngakuyeka Amen. Angisoze ngakushiya. ngeke ngikushiye. Konke kunesikhathi sakho. Manje ke uthi lapha kwincwadi yaGenesis sahluko 15. Genesis sahluko 15 ngifuna uhambe uyongifunela uverse 1. Incwadi yaGenesis sahluko 15 from verse 1. Emva kwalokho kwafika izwi likaJehova kuAbraham Yes sir. ngombono lithi ungesabi Abraham. Ngiyisihlangu sakho. Yini? Ngiyisihlangu sakho. Awubuke wonke lamavesi ayahambisana. Angisoze Ngakuyeka noma ngakushiya. angisoze ngakushiya. Angisoze ngakushiya noma ngakuyeka. Amen. Kodwa kunjalo uthi futhi yonke into inesikhathi sayo. Uthi ke kuAbraham ngiyakuba isivikelo kuwena. Amen. Qhubeka. Ungesabi Abraham. Ungesabi Abraham. Ngiyisihlangu sakho Ngiyisihlangu sakho nomvuzo wakho. nomvuzo wakho Uyakuba mkhulu kakhulu. uyakuba mkhulu kakhulu. Kepha uAbraham wathi Nkosi. Verse chapter 14 verse 1. Incwadi uGenesis isahluko 14 verse Yes, 1. sir. Kwathi emihleni ka Amrafel Awuyibambe lapha Nkosi. Ngicela ungifundele le verse leli chapter 15 verse 1. In the book of Genesis, chapter 15, verse 1. Incwadi kaGenesis chapter 15 from verse 1. After these things, the word of the Lord came unto Abraham in a vision, saying, Kwase kuza izwi likaNkulunkulu ngokombono lethini Fear not, Abraham, ungasabi Abraham I am thy shield, ngiyisihlangu sakho and thy exceeding great reward. and ngiyakuba umvuzo wakho omkhulu. Amen. And Abraham said, Lord God, what wilt thou give me, seeing I go childless, and the steward of my house is this Eliezer All of right. Damascus? Ibambe lapho. Amen. So uthi uNkulunkulu uza kukuvikela wena. Into okumele uyenze uma uhamba naye lo uhambo kuye ufanele ukuthembeka. Uma uthembekile kuNkulunkulu wena wenza izwi lakhe uligcine. Mase athi yena ke angisoze ngakuyeka noma ngakushiya. Bese ithi incwadi ke kwincwadi yamshumayeli wozala bro. konke kunesikhathi sakho. Konke kunesikhathi sakho. Yonke indaba inomzuzu wayo phansi kwezulu. Yonke indaba inomzuzu wayo phansi kwelalela ke sesiyayihlaziya ke manje ngoba sesiqhathanisile imbhalo. So kunezikhathi emhlabeni zakho konke. Izikhathi zezinhlupheko, izikhathi zobunzima, izikhathi zobumnandi. Akukaze kuhlezi kumnandi futhi akuhlezi kukubi.
akuhlezi kunethe zonke insuku ngeke kunethe unyaka wonke nakaze linqamuke nakanye ukuba lani netha 40 days and 40 nights wavula ama window umhlaba wagcwala amanzi. So manje uthi uNkulunkulu yonke into enesikhathi sayo fanele kube khona isikhathi semvula, kube khona isikhathi somoya, kube khona isikhathi selanga, kube khona isikhathi sokuguqubala. Kwesinye isikhathi kube khona isikhathi lapho khona kuza imvula ize nomoya, ize namaqhwa. Imvula yonke lento ihambisana ndawonye. Umoya nzima, amaqhwa awe bathi sithotho. Bese kuzoba khona ke imvula enzima. Bese ke lizoduma libanike. Njalo ke impilo. Kunezikhathi lapho khona kufika izimo uhlaselwe isimo esibi uze konke kanye kanye. Ngeke sihlale ngisho konke kwenzeke konke kanye kanye. Khona isibonelo eBhayibhelini, glory to God, khona isibonelo nginika uJobe. Sonke yonke into yenzeke same time udunywa ekhanda ufana ubone ukuthi hey yabona ngiphelele ulayini manje. Kanti ke uthi umbhalo angisoze ngakushiya noma ngakuyeka. So ukhona konke lokho. Angithi noJesu nabafundi bakhe esikepeni. Isibonakaliso sokuqala nje ngene esikepeni sekuvuka isivunguvungu wangena amanzi esikepeni. Bahamba ukhala bayabhubha bafusa uJesu ezilalele ngokuthula. uJesu athi ke peace be still. Esho kumoya, esho nasemvuleni, nakusiphepho. Abantwana bakaIsrael bese sebesaba ukuthi nanga abantu baseGibhithe bazosibulala bazoqeda ngasi. uMoses usho njalo uthi peace be still. Uthi uNkulunkulu lo uza kukulwela. Uthi uNkulunkulu kaAbrahama ngiza kuba isihlangu sakho. Ngiza kuba isihlangu sakho, ngiza kukuvikela ngibe umvuzo. Angisoze ngakushiya noma ngakuyeka. So ithi incwadi kusona kuyona leso sigameko ithi ke yonke into inesikhathi sayo ngaphansi kwezulu. So kunesikhathi lapho khona ufithwa khona isikhathi sokujabula kube mnandi. Yonke into ihambe kahle. Kunesikhathi lapho kuphela ukujabula kufika izikhathi zobunzima zokukhala kube sengathi awukaze uzojabule. Kunesikhathi lapho khona unemali ubone ngathi ukuthi ngeke iziphele imali ngeke usahlupheka. Kunesikhathi lapho khona iphele imali kube ngathi awukaze ube nemali. Bese uyaqala uyasola uthi ke ukuba akusasebenzi lapho. So vumela uSathane ukuthi akubambe ukuthi wena nayo into ezokwenza ukuba wena awukwenzanga ukuthi nokuthi ngabusela imali bathi inkohliso leyo. Ngoba iBhayibheli libhalile ukuthi yonke into inesikhathi sayo. So asishumayelele ukuthi abantu babe nemali. Bathi sicela ukuthi noma ngabe wena ubona ukuthi isimo sakho sinzima ngale ndlela ukuthi wena awusaboni ukuthi uzophinda empilweni ube right. Khona isibonelo eBhayibhelini. Noma ngabe ushonelwe ingane ubuyithanda uNkulunkulu uthi ke uzokusivala leso sikhathi. Noma ngabe ulimile wafika isiphepho sahlaya konke. Uthi uNkulunkulu uneseason, kunesikhathi uzobuya lokho akugcwalise kwengathi akukaze kwenzeke. Lezi nyembezi zakho khala ngazo manje ukuhlupheka thiwa uyakududuzwa. Lokuhlupheka kwakho kholweni lakho uhlukaniswa nezolo. Ukhala uNkulunkulu. Abantu bekunyokolota behleka bekhuluma ngabe kuzingela. Wena ukhala enkosini. Thiwa izinyembezi zakho ziyakusulwa. So manje uthi ke uNkulunkulu esivezela isibonelo ngendaba kaJobe. Jobe kusukela kuverse 1. Yes sir. Kwakukhona umuntu ezweni laseUze, igama lakhe lalinguJobe. Lowo muntu wayengenasici Yayizwa indaba. elungile. Sibambe lapho ke futhi zoqhubeka. Nangu ke manje wena uthi usindisiwe. uNkulunkulu ukubusisile ngakho konke. Khulu manje ubona ukuthi wena you are favored. Ngeke uzuhlupheke. Usuyaqhosha. Nayi indoda eyilungile ingenalutho. Okusolekayo kuyona obubi. Imsaba uNkulunkulu ingenasici.
uNkulunkulu uyinikele ingcebo khona icebile ayikazi izimthuku uNkulunkulu ayikaze ize futhi iziphakamise ilokhu imsaba uNkulunkulu. You understand? Qhubeka. Lo muntu wayengenasici elungile wayemesaba uNkulunkulu. Yes sir. Wayebalekela okubi. Wazala amadodana ayisikhombisa namadodakazi amathathu. Eneyingane eziwu-10. Impahla yakhe yayizimvu eziyizinkulungwane. Yes sir. Eziyisikhombisa. Namakameli ayizinkulungwane ezintathu. Namakameli ayizinkulungwane. Unayo yonke into umuntu ngaphansi kwezulu ongayifisa ukuthi abe nayo ukuze azibone phelele. You understand? Namabhanqa. But lezo zinto azikwenzi ukuthi uphelele. Into ekwenza ukuthi uphelele ukwesaba uNkulunkulu. Ukutholakala ungenaso isondo. You understand? Go ahead. Namabhanqa angamakhulu ayisihlanu ezinkabi nezimbongolo ezizinsika ezingamakhulu ayisihlanu. Yes sir. Nezinceku eziningi kakhulu. Wayemkhulu lo muntu kunabo bonke abantu abasempumalanga. Yes sir. Amadodana akhe ayehamba enza idili endlini yaleyo naleyo ngosuku lwawo. Amadodana akhe ayehamba enza idili laleyo naleyo ngosuku lwayo. So akubaliwe ukuba be celebrate birthday la ngosuku lwayo futhi umuntu wayekumethandile usuku athi nginani ngoziyami ngivakashela. Ngezo omunye ke ekhuluma ethi lo bakuthiwa birthday. Yayibona imkhuba ukuthatha izo uNkulunkulu ulithathe oliphice khona uzodla into efunayo. Abantu bayathanda ukucwaninga izinto ezingekho eBhayibhelini baze baqambele uNkulunkulu amanga lomaqamba amanga egameni likaNkulunkulu. Baningi abantu abakholelwa ilonto ukuthi le nto le kwayikhuluma ngebirthday kuthiwa ngosuku lwayo akashonga uJesu kaloku ukuthi ngebirthday. Ukuba kwalohlobela ukuyashiwo nje kulo kuHerod ukuthi wayecelebrate ibirthday yakhe. Lana wayingashiwo. Nofaro kuyashiwo. So manje na ke ilonto emkhuba lesimele sithi besifunde iBhayibheli sihlole ulimi leBhayibheli. So nangwa umuntu nakho konke utheni amadodana akhe ayehamba enza idili endlini yaleyo naleyo ngosuku lwayo. Yes sir. Ayesethuma ninabalalele senizwe ubufakazi obukhuluma izinto eziphambene eBhayibhelini ngoba niyezwa sithini. Sihloleni imbhalo. Hlolani imbhalo ningathathi into enizwa ngomuntu engayifakazela eBhayibheli noma ngithiwa wenza ireference ngeBhayibheli but hamba ufuna lelo verse ulifunde ulisho ngabe lisho yona bengingasho yona umbuzo uthi ukushola ngobhaliwe kalokho because abantu bayazakhela ngenxa ungazi kwenu niyakholwa ngenxa ukuthi wena bahlangane noJesu. Hayi phela ngibe nombono ngahlangana noJesu. uJesu akufanele akutshele izinto eziphambene nezwi lakhe. Uthi wena uJesu izolo namhlanje naphakade. So nina nikholwa ke abantu ngaphezulu kweBhayibheli ngenxa ukuthi banitshela ukuthi ke bahlangana noJesu. Usathane naye meza ngemfundiso yakhe ubuza leqiniso namanga at the same time. Bese bakhona ingqube evani ngenxa ungabi nalo ulwazi mase niyalahleka nikholwe amanga ngoba ezengani ngeqiniso basebenzisa igama likaJesu khona bezofaka imfundiso yabo lokho abakholelwa yikona. So ngenxa ungabi nalo ulwazi kwenu niyalahleka niyabhubhiswa. You understand? Amadodana akhe ayehamba enza idili endlini laleyo naleyo ngosuku lwayo. Inkinga futhi nina libabuza abantu ukuthi lento iconfirm ayikuphi eBhayibhelini. Umuntu afuna ukugxisha into ngenkani uyakusabisa. You understand? Ngakhumbula kune COVID ungakwazi ukuhamba ungayifakile imask. Kwase kulandela kwathiwa kufuneka ivaccine. Faka ivaccine. Ababesaba babeyifaka ivaccine. Angisho ukuthi ngcono. But ke ngintshela ukuthi angifaka ngevaccine. Because ukuze umuntu aenze into kuwena kufuneka kufakwe kwesaba. uNkulunkulu bevumeleke ukuthi kube khona isifo. Uthi ungathathi ithemba lakho ubeke kumuntu. Akekho umuntu ozokusindisa. Bangakanani abafaka ivaccine abafa? Enzo lonto le. Bangakanani abafaka ivaccine abasafa namanje abegula abanye bakhubazeka ngenxa ukuthi bafaka umjovo. So umuntu kuzeke afaka imfundiso ngenkani ukufaka nokwesaba. Afuna ukusabisa. Mina ngisaba ukuthi umuntu utheni. Angisabi futhi umuntu uthi angenzani. Akekho umuntu mina ngiyalwa ngeBhayibheli.
Ngokuba yini ngeke ngivume umuntu ukuthi angifunze into ibingavunyelwa embhalo. Ngeke ngize ngivume. Ingakho sithi siyakubuza phela ngeBhayibheli. Why manje usungena emzweni wangena enyameni manje? Why emotional? Udinwa yini okulento ekhuluma ikhona eBhayibhelini? Waphela awufakaze imbhalo. Ayikulona phela imbhalo. Wangisabisa ukuthi uJesu wathini uzobona uJesu uzokwenzani. Wangisabisa. Fana uMashembe wonke uprofeti wabo, umprofeti wamanga bathi uShembe uzokwenza nomunye okhuluma kanje ngoShembe wafa. Ngamane ngife. uShembe umprofeti wamanga. Ngeke ngisabise ukuthi ke ngizogula noma ngizohlupheka. Angendaba. Thola ukuthi lesikhathi sayo Lonke imphefumulo ike yami. ukuthi wonke Eyami. sukela kubaba kuya kundodana. Usho Jehova. Hallelujah. So nina ngiyasatshiswa nina. Abantu baphila ngokwesaba ase besande kutshela kuthiwa ningakudla ukuthi uthi umbhalo wena konke okusamhlabeni kwaNkulunkulu Libonge uNkulunkulu. sidle egameni lakhe mengiyothenga inyama esilaheni ngihamba ngiyothenga inyama ngalombuzo imibuzo eminingi bozongitshela ukuthi inyama yehalali angidli halali ngidla inyama mina Ngihlangana nohalala. ihalali nendaba ngakuthiwa ngabuza ilutho bathi mina ngokuba zenzela yabona lithi abalenkisekelo kepha hayi ngokuqonda ngolwazi iyona lento abagcina sebezibopha bona uNkulunkulu udala bazibopha bona. You understand? Thina siyakhululwa thina ukuthi basidle. Imbhalo yasitshela ukuthi kuyafika abantu abasitshela ukuthi ngakudla ukuthi. Amen, brother. Amen. Masibuza embhalo abantu bayaqinyeka babantu hey ngikhombise la. Hey, wena, come back to scripture. Ngikhombise la. akhuluma. Ngeke uNkulunkulu athi ke izwi lakhe lisiphikisi wena uzophikisa izwi lakhe. Amen. Yes Lord. Bonke abantu baleyibonakaliso manje nebufakazi obukhanga kuJesu uJesu uthe abantu sebekhona lo abantu balandela labo bantu abenza ba celebrate hayi lo khuluma noJesu ake ngobuza again hayi lo wazi uJesu so lo muntu manje ushukela ene conversation noJesu hayi ke Jesu namhlanje uthini okay hayi ngithenga ke nhle uJesu ke wathi ke awu uJesu seniyaxoxa nje sene conversation kana benginika ubufakazi uJesu bese kuthatha ekukhombisa yabona uPaul ukhuluma ubufakazi obubodwa uma ingcwele umnika instruction according to izinto ezikeBhayibhelini because into ebeke sifunde okungcwele asingene ezulwini ngokudla. Amen. So ngibuyela kulento ukuthi abantu abaningi baphila ngokwesaba ngenxa ukuthi abamazi uJesu. Amen. Abantu abaningi bathatha ivaccine ngoba nabo bengamazi uJesu. Amen. Abantu abaningi abasakudla ukudla okuthize ngenxa ukuthi abamazi abawazi amandla kaJesu. Amen. Ngoba isakhiswa abantu baloko bentshela zonke izinto lezi. So nayo indaba sibuyele la. Jobe, hallelujah. uJobe manje indoda ebesabayo uNkulunkulu akasaba abantu. Yes Lord. Mina ngiphatha kabi lento kuya ngifuqamba manje ukuthi abantu bayasatshiswa Kakhulu. akusekho ukukhululeka. Aboshiwe. Hallelujah Lord. Kepha iBhayibheli abalazi kepha bafuna ungena ezulwini. Amen. Lalela ngisho walahla konke ulahla amacici Yes Lord. ulahla iwigi ulahla amabhluke ugqoka uhlonipheke but uma ungenakho ukumesaba uNkulunkulu uma ungenalo uthando kaNkulunkulu usalomuntu omzondayo ngeke uzungene ezulwini. Amen. Yes Lord. Uma usafeba ngenhliziyo ngeke uzungene ezulwini. Amen, brother. Amen. So akusizi ukuzama ukuzwa abantu abathi ke bakuthole imimono kuJesu. Yes Lord. Kepha manje iBhayibheli awulazi ngokuba uJesu uthi ke kuyovuka abaprofeti abaningi Hallelujah. egameni lami bakhohlisa abantu abaningi ukuba kuyenzeka bayakhohlisa nalabo abakhethiweyo. Lord Jesus. Amen. So mokhethiwe ngoba na kusuku unobudlelwane yabona bethiwa ukukholwa Yes Lord. uNkulunkulu bethi it's personal. Yes. I-personal relationship. Yes. I-personal relationship futhi angeke ngikwazi ukukholelwa because the relationship i-personal. Yes. Mina ngizinikele personal kumoya ingcwele angikwazi ukukholelwa wena. Yes. Ingakho kumele ngibhathise ngamandla. So manje kufanele ngimazi lo ngimkhonzayo ukuze ngeze unaka lo uthi uthini wenzani ngifocus kulo engine relationship naye Oyindlela neqiniso. nginamathele kuyena ngimazi ngeke uzumthanda umthemba umuntu ongamazi. Abantu bayakhona kepha abangabaza izwi. Yes Lord. Amen. Bayakhona kepha abangabaza izwi. Amen. Bayalizwa kepha abanenzi izwi. Lithi iBhayibheli masiba abantu abanizwayo izwi bese bayalenza. Lord Jesus. Amen. Angifuni ukuphuma ku subject ngifuna ukunitshela nina buyela eBhayibhelini. Amen.
Come back. Niye ukuphila ngokwesaba, niphila ngokwesaba. Amen. Come back. iBhayibheli litshela kahle ukuthi uJesu lawo bakholwa kumina bawulandelela izimpawu. Yes, Lord. Bayogcoba amadimoni, bagcoba izinyoka, baphatha izinyoka, noma bephuza obulalayo ngeke kuze kube namandla kubona. Amen. So lolwazi lwamanga luyinto enidlayo. Amen. Because anifiti nyama kuphela, nifita nemphefumulo. Amen. So yini efita umphefumulo wakho? Abantu abaningi bafitwa imphefumulo wabantu ngaphandle kweBhayibheli. Thina siyakubiza sithi ke vula iBhayibheli lakho samsana ngokwembhalo, sihlole embhalo. Amen. Yakuhle emgqonyeni. Wena uyabaleka wena ufuna ukufuna lo othi uhlala noJesu ubona ukuthi u right lo. Ngithi uyakena. Awu mnceke kaNkulunkulu. Awu man of God. Khipha isimpuphu lahlana ama white star. Lahlana ukuthi lahlana lezinkwa. Hayibo. Hayibo. Amen. Hayibo. Kanti ngithi white star ngithi isaka noma ngithi kudlo phakathi. Hallelujah. Akusho ukuthi umuntu bengibusisa ibusisiwe. Amen. Ngegama likaJesu yonke into ibusisiwe. Idale konke. So mina angilali white star. No. Ngithandaze white star. No. Amen. Kwanza uJesu. Ngikhonza uJesu mina. Wena ukuthi usathela uhlosele ngalokho mina nginandaba ngegama likaJesu lakudla lokudla. Phulukisa konke lokho. Hallelujah. Ngegama likaJesu ngiyakho ngikhuleka menzoda. Yes, Lord. Why? Ngoba noma ngabe kuthi usathane ukuthi uplanani wenzani ngithi mina ngegama likaJesu ngiyakudla lokudla lokho. Nembeza umsulu. Nembeza wami umsuku. Izimsulu. Bese ngazi ukuthi ke nina lokudla nikuhlabele amadimoni. Angisadi lapho ngoba nina nidlela amadimoni nihlabela amadimoni. Babe ngiyothenga esitolo ngithenga mina ukudla. Angazi lutho mina. Kuthiwa ngeke ngifike esitolo ngithenge noma ngabe ngifuna ukuyithenga ngobuze lutho kuze ngenxa lembeza wami. Amen. Niyasakiswa nina niphila ngaphansi kokwesaba. Amen. Yabona into kuthiwa inhlupheko ezolethwa uNkulunkulu ngenxa ongakholwa kwethu. Wabanikela ukulutheka kunamandla. Lithi lifike iqiniso, lifike lihambe namanga. So abantu sebekhonza abantu sebebenza ama celebrate. Ngenxa ukuthi basaba iBhayibheli. iBhayibheli alikho into engenayo ezoholela ekutheni isiphilo okungcwele. Abapostoli basinika konke ngamandla kaJesu. Hallelujah. Ake asibuyele lapho ke sekutheni yonke into inesikhathi sayo nasona isikhathi leso obukusona sobumnyama manje ke kufika ukukhanya uJesu Kristu ulethe ukukhanya ukuba wena uphume ebumnyameni. Yes, Lord. Uze kuyena uzomkhonza ngokomoya nangoweqiniso ulazi izwi lakhe ulenze ngokuzithoba nangokuzinikela njengoJobe owetebila nakho konke Amen. enezingane eziwu-10 enemfuyo nezisebenzi yapha kwathi ngelinye ilanga Lord Jesus. washabalala ngoba yini ongifulele lapha kuverse 6 sesibheka ke manje ukuthi kwasuka kwenzakalani. Kwathi ngelinye ilanga kwafika amadodana kaNkulunkulu ema phambi kukaJehova. So kwase kufika ke manje amadodana kaNkulunkulu ukhulunywa ngezingelosi zama phambi kwaJehova. Kwafika noSathane phakathi kwawo. Naye uSathane wafika izolonto leyo. uSathane uyasazi isigwebo sakhe kepha uyakwazi ukuyoma phambi kaNkulunkulu ngokuba angithi thina sino kuthiwa ke imediator ngesizulu bathi yini umxhumanisi angithi sino Jesu Yes, Lord. ongumxhumanisi Amen. uNkulunkulu ngapha kunomangaleli Hallelujah. omile ngapha uyakhuluma noNkulunkulu abuya zokulinga wena bese faka lokuthi ungenele esilingweni abuya zokumangalela. Yes, Lord. Awuzimangaleli wena umangalela uSathane ungumangaleli Yes, Lord. wabazalwane obamangalela ubusuku nemini. Akabonga umoya ongcwele. You understand? Ositshelayo ukuthi fanele senzeni. So manje uyabona ukuthi uma uhamba ngobungcwele Yes, Lord. ufanele uqonde izinto ezithize ezokugada ngobungcwele. Amen. So uSathane uyakwazi ukuma phambi kaNkulunkulu njengengilosi zonke amele ukuthi nje uyomangalela abazalwane. Yes, Lord. So manje uyafuna nanga umunye umzalwane uJobe inceku ezikholelwayo esaba uNkulunkulu. Lord Jesus. You understand? Hallelujah. Go ahead. Kwathi ngelinye ilanga kwafika amadodana kaNkulunkulu ema phambi kukaJehova. Yes sir. Kwafika noSathane phakathi kwawo. Kwase kufika noSathane phakathi kwawo. uJehova wayesethi kuSathane, Awulalela uJehova ukhuluma noSathane umbuzo ukuthi uqhamuka now. Uyabazi uqhamuka. Ngeke ufuna umbuzo ufuna ukukhombisa nathi ukuthi uSathane. Yabona le nto la ivezelwa thina ukuthi uSathane ukuphi. Lord Jesus. You understand? Go ahead. uSathane waphendula uJehova wathi, Wathini? ekuzuleni emhlabeni. Ngiphuma ekuzuleni uSathane uyazula lemhlabeni uzasho njalo noPetru. Athi ke lapha kwincwadi yaPetru yokuqala safika 5 from verse 7. Bese uyabuya uzoqedela ngoba ufuna bavezele ukuthi uPetru kwiTestament elisha uyayiveza indaba
kaSathane ukuthi ukuphi njengoba nakhona eziveza futhi kule ncwadi le kaJobe incwadi yaphela isahluko sokuqala from sahluko 5 from verse 7 right le ncwadi manje uyayazi manje niphonse izinkathazo zenu zonke thathani zonke izinkathazo zenu niziphose kuyena ngokuba uyanikhathalela usikhathalele qondani nilinde isitha senu usathane siyahamba njengebhubesi ezolonto le siyahamba njengebhubesi elibhodlayo sifuna bani esingamgwinya so manje ngiphume ezuleni kuphi emhlabeni ubefunani azobagwinya you understand umsebenzi kaSathane ukuzulazula la lo moya efaka omakhelwane le moya efaka kwena ufuna ukuthi wena ube isigqila sotshwala ufuna ube isigqila samanga ufuna ube yisela ufuna ube wena ke umbulali ufuna ube wena umthakathi ufuna wena ube isidakwa ufuna ube umprofeti wamanga ingakho ushumayela amanga ufuna wena ke ube umfundisi ukuvula ibandla into engekho le eBhayibhelini ngoba ufuna ukuyomangalela ufuna wena besifazane uze uNkulunkulu uwanibozile ikhanda ingakho eza lemhlabeni ezulazula ke ngivubesi ufuna ezomgwinya ingakho efuna wena uzibuse ungabusa umoya engcwele ngoba bese ubuza wena sobusa uSathane sobusa umoya wemphakamo understand so umsebenzi wakho uSathane ukubona ukuhamba ezulazula emhlabeni njengoba ekutshela uNkulunkulu understand lokho ubhalelwe thina ukuthi sibe noqondo ukuthi uSathane wenza emhlabeni ufuna azobagwinya uJehova wayesethi kuSathane uvelaphi na uSathane wamphendula uJehova wathi ekuzuleni emhlabeni nasekuhamba hambeni kuwo wayesethi uJehova kuSathane inhliziyo yakho iqaphele inceku yami uJobe na manje Sathane wambona ni uJobe ubuza kumoya omubi uNkulunkulu uSathane ngokuba akakho onjengaye emhlabeni yes sir umuntu ongenasici olungileyo omesaba uNkulunkulu uyamesaba uNkulunkulu obalekela okubi uthi uNkosini esekhuleka ithande kule ncwadi yaEcclesiastes umshumayeli Ecclesiastes athi uNkosi ubalekela isono njengenyoka ubalekela isono njengomuntu ebona inyoka ezo lonto le so manje uyabona ukuthi uJobe uyakusaba ngempela ukwezokubi haleluya amen uSathane waphendula uJehova wathi yes sir uJobe uyamesaba uNkulunkulu ngeze na wena awumbiyelanga yini yena nendlu yakhe yonke wena awumbiyelanga yini yena nendlu yakhe nakho konke okwakhe nxa zonke umbiyele kanjani na wabusisa umsebenzi wezandla zakhe na yabo-ke ubusise umsebenzi wezandla zakhe wonke impahla yakhe yandile emhlabeni kepha ake welule isandla sakho uthinte bonke anakho impela asike sibambe lapho-ke nakho-ke manje uNkulunkulu ubusisa umsebenzi wezandla zakho ngenxa yokuthembeka kwakho uSathane akasayithola indawo ngokuba wena usaba uNkulunkulu yonke into yenzayo uyenza ngokwesaba uNkulunkulu so awutholakala usoleke ngoba wena awudayisa utshwala nogwayi namakhondom awukhiphisa abantu izisu wena nje usebenza umsebenzi wokudayisa amazambane utshalile ufuyile so wena futhi usize emphakathini nezingane zakho ziyakuzwa zikulalele ziyakuhlonipha umzi wakho ubusisiwe ubiyelwe ngobungcwele uNkulunkulu wayesekubusisa ngenzeko kepha ingcebo asifuni yona sifuna ubungcwele bese lezi zinto ziyanezelwa ngolwazi lokusaba uNkulunkulu konke okwenzayo ukwenza ngokwesaba awusukela imali usukela ini ubungcwele bese lezi zinto ezinhle ziyakulandela you understand so manje uma kufika isikhathi ngokuba yonke into inesikhathi sayo ngaphansi kwezulu uma kufika isikhathi lapho khona ushabalalelwa ibhizinisi noma isizini umhlaba womile ungakwazi ukutshala unganethi akuyona ifault yakho ngoba wena uyamsaba uNkulunkulu ovumile ukuthi umhlaba wome you understand uNkulunkulu ovumile ukuthi amasela afika zontshontshe inkomo zakho uNkulunkulu ovumile ukuthi bangene ebank bagqekeze baskeme bathathe imali yakho yonke amen so wena uzothini uNkulunkulu wena uzothini ufuna ukwazi wena uzothini
Ngoba phela nangu uthi usathana uthi ke awukulula isandla sakho umthinte. Yes, Lord. So uyacela usathana ipermission yokuthi eze kubani kuwena. Hallelujah. Uzicelela ipermission ngenxa ukuthiwa wena uthembakele. Bani? Hallelujah. Kepha ake welule isandla sakho uthinte konke anakho Yes, sir. impela uyakuguthuka Nayo ebusweni bakho. ngithi mina wena uzakuthini na? Khona sebemthukile uNkulunkulu bathi hayi ngikhathenda bokukholwa. Ungenzelani? Sizani? Thatha ingane zami. Wayo, xoxe emsebenzini ngiyothi ngiyakholwa. Ngiyahlupheka, ngiyakholwa kodwa. Kanti ungizwa nini? Awukakholwa, udiniwe. Hallelujah. Yes, Lord. Udiniwe. Amen. Dinela uNkulunkulu. Amen. Dinela umuntu wrong. Yes, Lord. You understand? Wena udinela umuntu wrong wena. Awukakholwa. Amen. Awukakumazi Sathane. Amen. Sathane usabokukela wena wamvumela ukuthi Sathane akubuse. Amen. Ingakho sowukhuluma ngoNkulunkulu, uyamthuka uNkulunkulu, umthela nangamathe. Qondani Nilinde. isitha senu uSathane Ehhe. sihamba njengebhubesi Sihamba elibhodayo njengebhubesi elibhodayo. sifuna esingamgwinya Sifuna esingamgwinya. melanani Naye niqinile ekukholweni. Amen. Niqinile ekukholweni. Umelana kanjani uSathane? Umnamathela Yes, uNkulunkulu. Lord. Athathinda umnamathela ubaba uJesu. Hallelujah. Nazi ukuthi zona lezi zinhlupheko Ngoba lezi inhlupheko lezi zehlela abazalwane benu lezi abasezweni zinhlupheko zehlela abazalwane basezweni abangenako ukukholwa. Bathuka uNkulunkulu day and night. Bathuka uNkulunkulu ngoba yini? Muthi uyashumayela bathi upho ukwenzela lo uNkulunkulu wakho buka unamoto. Buka. Awuna ngisho umfazi, ngeke uzwe namfazi, ubongathanda into enje. Gqoka kanje. Awuna style. Awufuna ukusebenza, ufuna ukusimemezela uJesu, ufuna ukusikhuthuza. Hallelujah. Ngoba abazalwane basezweni bakhuluma kanjani? Abanye banesizathu ngoba abafundisi abaningi bashumayela indaba zeimali, bafuna imali nje kubantu. Finance, prosperity, umcebo, ingcebo. Isizini efikile yokuthi uzwe ingcebo yasezulwini. Nangu umcebo wasezulwini, izwi kaNkulunkulu. So buya ngencwadi yaJobeke manje sifuna siqede ngoba egcineni kwakho konke wena ufanele ukuhlala ungasoleki ukuzona zonke izigameko ukuba uNkulunkulu uvumile ukuthi zenzeke. Ingakho ethi angisoze ngakushiya noma ngakuyeka. Wena ubona ngathi uwedwa wena ezikhathini zenhlupheko. Abanye beze uNkulunkulu bezofuna lokho abakufunayo kuyothi ngagcwala ahambe ucelebrate ejointini ahambe izindawo abe kuyothi ngashabalala akhumbule ukuthi khona uNkulunkulu ayesontweni ayo bazalwane bencane ngikhulekise ngilahlekelwe umsebenzi ngithathela umuzi kwalahleka imali zami ebank imoto yami bayihwethile uza nezinkinga thina sokukhulekelani inkinga zakhe manje kanti yena uzokhuthuza yena bengafuna ukukhokha kweshumi ngeke ngikhokhe mina kweshumi ngeke nginikelele nje ukuthi ngoba manje mase kuyofika lezi khathi zobunzima siyamazi uNkulunkulu ukuthi ukhona nasendlini yakho uyakhuleka ngapha yabona bethi ke incwadi yaJobe you ask amiss uthi niyakhuleka ngapha ngicela ngokuphambene thina siqala imfundiso thina sicela umngcwele bona bacela ni imali phela bacela imisebenzi omunye ucela ukulala nomfazi wamakhelwane uthandaza uNkulunkulu athi uNkulunkulu asanginike ithuba Hayi kuneso bafuna yakwazi lokho. Khona yemuzwa ngashembe. Uma uNkulunkulu angakanginike nje ithuba usho njalo bathi kuthiwa baningi phela uNkulunkulu angithi Amen. khona uNkulunkulu basemhlabeni. You understand? Amen. So manje yena usekhuluma uNkulunkulu wakhe ngapha uthuka igama labani laNkulunkulu lomkhulu. Amen. Amen. uNkulunkulu angasangigaye noma ngemillion ngiyokhokhela bese ngifike ezulwini. Amen. Ukuhlambalaza. So yabona ukuthi izinto ezenzakalayo la abantu abantu bayakholwa kutshele mina. Hayi ukuthi abantu abangakholwa, abantu bayakholwa. Baza uNkulunkulu ngoba naku befuna ukugcwalisa izinkanuko zabo, nezidingo zabo, nezimfundo zabo.
ngapha thina siyamfuna uNkulunkulu khona sihluphekile singenalo lutho emaphaketheni sihamba ngezinyawo sishiso elanga siphethe izikhwama ezisindayo sehle senyuka nayo asina ndaba as long nje sifica abazalwane bethi amen siyamamukela uJesu engene ngaphansi kwamanzi lokho okuthile kuyasithokozisa Amen. unokujabuliswa ukuthi siyacruiser sikwi vacation sikema siyangcebeleka siye beach siyohlala siqethuke esibhaliwe 4 siqimbile siphethe amasayija Amen. nesayincinza sakho efebeni ubambelele ya power bank izoba lapha uyinamathisele kahle ume ngale emva kwayo ungami phambi kwecamera bezone ngishoyo so nangu uJobeke indoda ethanda uNkulunkulu khona ngithe futhi namathele la ungayithatha ubhanqena ngayo yona leyo nto lapha phezulu lapho nje kulo uPaul okuyena amathele uyake brother okay asiza uJobe Hallelujah. Kepha ke welule isandla sakho uthinte konke anakho. Yes sir. Impela uyakuthuka ebusweni bakho. Yes sir. Wathi uJehova kuSathane, bheka konke anakho kusesandleni sakho. Ubani obezulazula emhlabeni? Sathane. Ubani owaholela ugesi entabeni wathi ke uma ngase nje uguqe phambi kwami ngiyakunika konke lokho ngoba kuke kuphi kusezandleni zami. Sathane. Sathane. So Sathane unamandla emhlabeni okulutha abantu. Ukubakhabisela ngezinto ukubakhabisela into ezukhazikhazi athi abaguqekene athi ama ngase uhambe enqunu ngizokunika imiliyoni uhambe wena ukhumule bona amantombazane lapha workshop omama abadala bekhunyulwa behamba nqunu abagcotshwa ngamafutha bazothola imali umuntu ohamba olanda amadimoni uzongcoba ngamadimoni ngenxa ukuthi ngithanda imali inhlupheko zinenze ngiguqela uSathane lapha ema workshop ulanda abantu abagaqa izinyoka emqaleni besihlobese ngemali ngifuna uyokwazi yabo nje uSathane ukhangisa lo muntu unemali akanamali lo muntu ubunemali ngabuhleli Amen. uzomkhuthuza vele abakhuthuza abantu abagcwele ama-workshop abanenyoka abathakathi nabakhuthuza lapho Yes Lord. Amen. ngenxa ukuthi nina nilambile nilambele ingcebo semhlabeni nihamba noguqa kuSathane nothatha yonke imithi abaninika yona bendayisela nangu umuthi wokuvula inhlanhla nangu umuthi lo mawugcobe lona indoda yakho ngeke izikushiye yonke leyo nto uSathane namadimoni yoguqa lapha nomkhonza jabuliso ukuthi umuntu wakunika umuthi wathola umsebenzi wathola ipromotion ubuye umthengele imoto umbonga uyaguqekela uNkulunkulu wakho lo Ongakuqonda. bayanikhuthuza bayiguqisa mawudayisa umphefumulo wakho kuSathane usuke usuvumela ukuthi uSathane lokho akunika kona uzokuthatha ngokuthobeka nangokuzi ubona abantu besayina amadili ukuba abaculi nabalingisi kakhulukazi abaculi abekwaito abehip hop nalabo begospel abona abantu abaningi abantu bese bekhathele ukucula ngoba semhlabeni bese befuna ukubebona ukuthi imali ayisangeni ngale kule mculo wekwaito negospel bese kufanele ulo mculo wekwaito nehouse ne R&B ne hip hop babalekele kwigospel bazocula ingoma zokhona bedla ama drugs bephuza utshwala befebe bazenje ngemali so wena ubona ukuthi lo muntu nje usindisiwe ingoma yakhe ingcwele no lo muntu uzokukhuthuza bandayisela ivangeli lo muntu uzalipha ingoma leza ngithi abaziculi mahalo ngoba yini basebenza imali ne baguqela bona sebeguqele uSathane you understand ngeke ngikhiphe imali yesinema ngithi ngiyobuka imovie kuthiwa imovie kaJesu No. nawe imovie kaJesu mahala ngibuka zonke izinsuku Hallelujah. isebe sengapheli Yes Lord. bese iphelele ngiqala Yes phansi Lord. Hallelujah. you understand Amen. Ayipheli. ayipheli Kaze zonke. avi mnandi ave bevila pha ukubuka le series le Amen. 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 lapha bethiwa kune wakhanda lapha bakhipha zonke izimali bazibagqokisa bowakhanda ukuze ubone bayiwula kangakanani begushiza uSathane Hallelujah. bayamkhonza Amen. kunophawu lakhona wakhanda forever Amen. Hey. ukhonza lokho ukuthi lento niyayikhonza Amen. ukuyohlangana estadium lapha nibuka ibhola mbange hayi pirate hayi support iKaizer yonke indawo bonakala ngeuniform yakho wena ulompuzana Boshiwe. baze bakhala bedliwe Bazonda. babheja ngabafazi bawo babheja ngemizi Bazonda. bayazondana bazwani bebanga nje ipolitiki yezemidlalo Amen. bayabulalana futhi Thanda lokho. so simtshela lento ukuthi uSathane uguqisa abantu abaningi emhlabeni abantu bakhonza uSathane benganakile emhlabeni
ingakho kuthiwa thina masiqaphele siqonde silinde uSathane Yes, Lord. ngokuba uyahamba Yes, Lord. uyabhonga njengebhubesi ufuna azoba Yes, gwini. Lord. Ziningi indlela uSathane aseguqulise ngazo abantu, abafundisi, abakhokheli. Umkhokheli phela umuntu oholayo ngithi. Yes, Lord. Akekho umama umkhokheli. No. Kwenzeka umuntu wesifazane ahola abantu besilisa. Kwenzeka umuntu wesifazane abe inhloko. Yabona ukuthi iBhayibheli ayikho into engayithini, ayikho into esikhuluma ngayo. So manje uyabona ukuthi thina sikho limited. Amen. Mawusuku uzonda mina usuku uzonda iBhayibheli because mina ngikhuluma into zeBhayibheli. Amen. Amen. Nayi incwadi le ekumele sifunde. Ungitshela uspenda 4 hours kaNetflix. Ubuka nje abantu bekhohlisa. Yes, TV. Bayakhokhela ubakhohlisa laba bantu. Uyabakhokhela. Spend an hour, 2 hours, 6 hours. Ubuka yonke series from season 1 to the finish. What's going on? Message asize ngabe eBhayibhelini. Hayi umfundisi wami uthi angifuni ukuzwa umfundisi. Umoya ingcwele uthini? Hallelujah. Abantu bami bayabhubha umoya ingcwele ngenxa yokuphelelwa ulwazi longabi nalo ulwazi. Amen. Right? Banike le ncwadi le. Hallelujah. Usathane unguqisile. Incwadi uJobe isahluko 1 verse 12. Yes sir. Wathi uJehova kuSathane bheka Bheka. konke anakho kusesandleni sakho. Anakho kusesandleni sakho. Izinto esinazo emhlabeni zike esandleni sikaSathane. Amen. Uma sizozithola ngobusathane nangobubi, Amen. siyasolela phambi kaNkulunkulu. Kepha izinto zasemhlabeni uma sizohamba ngokuthembeka phambi kaNkulunkulu, uNkulunkulu usebenzisa izinto zikaSathane lezathi babele ngazi ukuthi sizithole ngokulunga thina, singazitholi ngobusathane. Amen. Usathane ngazokuthinta kanjani ngoba yini wena uhamba ngokuthembeka soNkulunkulu lezinto ukwenzela kube lula ukuthi uzithole. Amen. Hallelujah. Kepha kufika isikhathi lesizini ngoba zonke into esikhathi sayo. Esokukhala, sokuhleke, sokunetshe, sokuguqubala, sokubalela. Sobumnandi, sobubhlungu, uyaphosta, uyanqaka. Yonke into hamba nga2. Akukazi yabona ukujabula, hamba lokukhala. Hallelujah. Hallelujah. Ukuhleka hamba lokudinwa. Yes, Lord. Amen. Hleke manje emva lokho. Amen. Ukuphatheka kahle, hambisana ukuphatheka kabi. Amen. Uthi usathi uphatheke kahle, awuzwe indaba, awuzwe indaba. Uthi usathi uphatheke kahle, usathane besathini? Amen. Awuthinte. Hallelujah. Bheka konke anakho kusesandleni sakho. Yes sir. No, awuhlehla uthini lapha? Kepha verse 11. Yes, sir. Kepha ake welule isandla sakho uthinte Uzokuzwa usathane athi ke ake uNkulunkulu akuthinteke isandla sakho ululisa ngeke kumthinti. impela uyakukuthuka ebusweni bakho. Uza kukuthuka uzobona. Qhubeka. Wathi uJehova kuSathane bheka Yes, sir. konke anakho kusesandleni sakho. Kuphela kuyena uqobo ungabeki isandla sakho. Yenza lonto le. Wayesephuma uSathane ebusweni bukaNkulunkulu. Yes sir. Qhubeka bright awutrade. Yafuna manje uhambe naye. Kwathi ngolunye usuku Kwathi lapho ngolunye usuku yabona uNkulunkulu uthi ke ahambe phela uthinta zonke le ndaba uqobela kungamthinti. Because uthembekile. Hallelujah. Khona into engenza kwazi ukuyithinta ngeke ngithi mina uJesu methini. Yes, Lord. Ungasabi labo ababulala inyama. Yes, Lord. Yes, Because vele inyama Amen. Hallelujah. yasemhlabeni. But ke saba Hallelujah. lo okwazi ukuthinta umphefumulo. Yes, Lord. Laba abathinta inyama abakwazi ukuthinta umphefumulo. You understand? Hallelujah. So bekhuluma ukuthi yena uqobo lwakho ungamthinti usho ukuthi vele ngeke azamthinti ngoba sekusho uNkulunkulu. Yes, Lord. Kusho uNkulunkulu ukuthi ungamthinti. Amen. Ngeke kwazi ukufinyelela kuwena. Amen. Umphefumulo wakho ukaza uthinti uSathane. Uma nje wena uthi incwadi izinkanuko zifana nembewu ekhulayo ngaphakathi kumuntu. Lo muntu akathi ukuthi ulingo uNkulunkulu. Lo muntu uziyele yena esonweni. Yenza lonto le. uNkulunkulu akalingi umuntu futhi uNkulunkulu ngeke azalingwe. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyamthanda umoya ingcwele. Amen. Because usiza thina ukuthi sibe nokuhlakanipha ukuthi ezintweni zonke uSathane kanawo amandla ephefumulweni wakho uma uthembekile uNkulunkulu. Amen. Amen. Angakuthatha akakuxoshisa emsebenzini. Angakugulisa kuze sibhedlela. Ngapha umphefumulo wakho angawuthini ngokukhona kwakho uJesu afika avuse. Mawufile ufele uNkulunkulu uSathane uyazi ukuthi ngenyaka lo uyafa bengamulala angimeze njani angimhluphekise ukuze ezothuka uNkulunkulu. Ngokuba uma efa nolokholo lakhe ngeke ngikwazi ukumzuza. Uyangena. Hallelujah. Akanamandla nje. Amandla akhe yilokuthi athathe lezi zinto nazo, umsebenzi, ukugula, ingane zakho, aziguqule zibe against wena. Akwenze yonke into. Ingane zakho ziphenduke izidakwa, ziphenduke izifele, zife. Amen. Wena uhlale eguqeni, cela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu
intando yakho mayenziwe nabantwana bami ngibanikele ezandleni zakho ukuba uwena ozobasindisa. Amen. Because ngisho ungayishaya ingane kangakanani usathane bese uyonile sedinga uNkulunkulu. Hallelujah. You understand? Hallelujah. Yes. So ukholo usathane uyazi ukuthi akakwazi ukukususa ngamandla akho okholweni. Uletha izinto ezokwenza wena usabe bese usuke okholweni. Khona uzokwazi manje wenza isenzo esibi wena uthuka uNkulunkulu. Uyahlambalaza. Umthuke ebusweni. Umethemba uNkulunkulu. Yakiyenga uSathane. Sathane ukuzuzile. Sathane ngumnyengi ingakho esebenza nesifazane ukuthi bapende ubuso bagqoka impahla ezincane abenza baba mayiye ngandoda. Hallelujah. Ubone somba uhamba nonkosikazi wakho ubhathihlo lakho lokho elibheke umuntu wesifazane. Unkosikazi wakho uzabona ukuthi awu le ndoda la isabhekile mina. Awu mama kaSibu, awunkosikazi. Ngibuka izwi lona kuyelizwe. Kanti ngaphakathi uyasha. Usululane nale ngane. Amen. Busy ulonkamba manga nkosikazi. Manike bright. Yabona uSathane unamanga kangakanani? Amen. Uzikhohlisa wena ukhohlisa umuntu. Sathane uyakwazi ukwenza uzikhohlisa wena. Manike bright. Kwathi ngolunye usuku lapho amadodana akhe namadodakazi akhe edla ephuza iwayini endlini lomfowabo oyizibulo, kwafika isithunywa kuJobe sathi izinkabi bezilima imbongolo iklabhile eceleni kwazo, lapho amasheba atheleka azithatha. Awucabange une business, uneimoto, une company, unemali ebank, unezingane. Uzokuthiwe imoto yakho ishisiwe noma ikingqekile. Uthi usathi usahleli hayi ngokuthiwa icompany yakho isha yonke. Hayi uthi usathi ingene imessage kuthiwa hayibo imali yakho ithathwa yonke ebank. Uthi kuthiwa kufika umyalezo kuthiwa hayi ingane yakho isanda kugingqika nemoto noma ishonile. Eyibona indaba le. Aje kusamnandi. Thola ukuthi wathi udla vele kuphele ngisho appetite. Hallelujah. Uphele uthando lokudla. Ufikele izinyembezi. Uyakholwa ngithi naku uJobe kwamehlakalelayo. uNkulunkulu uyafika athathe konke lokho nako avumele ukuthi uSathane athathe lokho nako. Khona kuzobonakala ukuthi ukholwa yini, ukholelwa kuyini. Anike Brian. Lapho amasheka etheleka ezithatha izinceku azibulele. Yes sir. Ngosiko lenkemba mina ngedwa kuphela ngisindile ukuze ngikubikele. Yes sir. Esakhuluma lowo wafika omunye wathi umlilo kaNkulunkulu uwile ezulwini. Umlilo kaNkulunkulu uwile ezulwini. Washisa izimvu nezinceku. Yes sir. Waziqeda mina ngedwa kuphela ngisindile ukuze ngikubikele. Yes sir. Esakhuluma lo wafika omunye wathi amakeledi enza amaviyo amathathu ahlasela amakameli awathatha azibulala izinceku ngosiko lwenkemba. Mina ngedwa kuphela ngisindile ukuze ngikubikele. Esakhuluma lo wafika nomunye wathi amadodana akho namadodakazi akho ayedla ephuza iwayini endlini lomfowabo oyizibulo. Yes sir. Bheka kwafika kwadabula ehlane umoya omkhulu washaya amagumbi amane endlu. Yes sir. Yawa phezu kwezinsizwa zafa. Mina ngedwa kuphela ngisindile ukuze ngikubikele. Yes sir. Wayesesukuma uJobe. Hayi ke asike size uJobe ngeke sesukuma usenza indaba ezibhlungu zodwa. Kungopheli ngishikese kanani izindaba ezibhlungu azipheli ezibhlungu basho njalo ezibhlungu azipheli. Uyabona lonke iyodwa ezibhlungu azipheli. So wena uthi ukuthi empilweni kufanele ehlezi kumnandi. Ufuna ukuthula ukuze kube khona ukuthula ngeke kuvele kube khona ukuthula kodwa. Aqhamuka kodwa ukuthula. Ukuze kube khona ukuthula fanele kube khona impi. Lord Jesus. Fanele kube khona iziphepho. Fanele kube khona izimvula. Fanele kube khona izinhlupheko ukuze kube khona ukuthula. So mase sukuma uJobe kulesimo utheni? Wayesesukuma uJobe waxebhula ingubo yakhe. Waxebhula ingubo yakhe watheni? Waphucula ikhanda lakhe. Wawela emhlabathini wakhuleka wathi wema uJobe uthini?
wakhuleka wathi uJobe wenzani wakhuleka wathi ngaphuma wena ke usuthukile uNkulunkulu wena yakuyeka nje ukukholwa nxa mina indawo yokuJesu wena ngisayifuni ezikhuphekana ezingaka kuthatha imfuyo yakho kufika ingane zakho kubulawa izinceku zakho uJobe wakhala phansi ngedolo wakhuleka wathini ngaphuma ngize esizalweni sikamame awubuyeleke ngane yabona into ethile uthi uJobe ngaphuma ngiyize esibelethweni sikamama bese athi lapha kwincwadi yamaHebheru sahluko 13 verse 4 verse 5 ukwenza kwenu makungabi ngokokufisa imali yes sir yaneliswa ngeninakho aneliswa yabona ke bese isho kanjena iphinde futhi ithi ke lapha kwincwadi yokuqala kaTimoteyu sahluko sahluko 6 sahluko 6 verse 7 yes sir ngokuba asilethanga lutho ezweni uthini uJobe ngale wayesesukuma uJobe eqabula izingubo zakhe waphuca ikhanda lakhe wathi ngifuna la mina wathi ngaphuma ngize esizalweni sikamama uJobe ukhuluma into ekhulunywa ngale kwincwadi yaTimoteyu ukuthi siphume isinqumo so uma sinempahla zokugqoka nendawo yokulala maseneliswe yilokho you understand bese iphinde ngale kwilo kuzala kwincwadi yaJobe ngifuna ukuthi siqedele kuyona ukuthi egcineni kwakho konke kwenzakalani ngaphuma ngize esizalweni sikamama yes sir ngiyakubuyela khona ngize ngiza kuphumela futhi esibelethweni akusashiwo ke manje isibeletho sikamama sekushiwo ithuna ukuba sonke sivela kuphetha abathini so inhlabathi uma wethu omuntu le khona sophinda khona asigwinye ayizwe indaba ngophela inyama enhlabathini uthulo othulweni suuthuli siphume singena lutho othulweni noma kuthi uphume uma wakho esibelethweni uphuma othulweni origin uthuli understand go ahead uJehova wapha uNkulunkulu sinikile uJehova uthathile uNkulunkulu uthathile futhi malibongwe igama likaJehova so umuntu angixake ke manje seshonile umuntu athi ke yabona ke ngiphatheke kabi ukuthi usheshe wafa akafuni ukwamukela ukuthi lo muntu ufe ngamandla athi ngcono uNkulunkulu uthathe mina esikhundleni sakhe ngimthanda ngalo ndlela awu ukhulumela abantu ukuthi bezwe ukhohlisa abantu amen akakhulumi lento wena ngempela ufuna ngoba sethona ukufa uzobaleka abona ukufa siyakubona ngoba namhlanje ngisabaleka ezindaba ukufa ngiyakubona ngiyakheza ngikubona kuze ngabe angazi ngabe mhlawumbe sengangena manje ngadlula ngibalekela ukufa noma kuthiwa kuze slowly yapha kuyeza khona so inendlela ukuthi singakwazi ukufa kufanele sikwamukele ukuthi ngoba uNkulunkulu wathi ke ngokuba sokwazi ukuhlanza phakathi kokuhle nokubi unile uyinhlabathi uzakufa nokufa so ngoba uyinhlabathi uzakuphinda enhlabathini isivumelwano lesi uNkulunkulu asenzile futhi esingasoze saguquka ukuze umuntu avuswe kabusha fanele afe eqala amen ukuze wena usindiswe fanele kulandwe ekufeni kwesono Jesus amen ngoba yonke into embi phambi kaNkulunkulu ukufa angikhathali ukuthi ngabe uhlobisa uthini ukufa nje isono sukufa amen kwahe kukho konke lokho kuphezulu kwakho konke lokho uJobe akunanga uJobe azange one akamthelanga uNkulunkulu okubi azange futhi akhuluma okubi uNkulunkulu lento esho uSathane ethi uSathane umthinte phela ubone ngeke azakuthuka yini uSathane ufuna sithuka uNkulunkulu but ke ithi kukho konke lokhu uJobe azange aze amthuke uNkulunkulu engazange azamthuke uNkulunkulu umfazi wakhe wayethi ayibothuka uNkulunkulu ufe wena wethu wena umuntu wesifazane ukhulumisa kwesibula haleluya balo ungaqobo ungaqalekisa uNkulunkulu balo ungathuka uNkulunkulu uJobe wahlala ekukholweni kwakhe ngoba uNkulunkulu umtshelile wathi ke mina ke ngiyakuba nawe ngeke ngize ngikushiye ngeke ngize ngikuyele kuzona zonke lento uJobe walingwa ngendlela esimangaliso so ngalokulingwa lokhu kwincwadi engithe ivule bright yaseKorinte yokuqala sahluko 10 from verse 9 bese unginike incwadi yesibili yaseKorinte sahluko 12 verse 9 bese siyavala
Incwadi yokuqala kwabaseKorinte sahluko 10 verse 9. Yes sir. Futhi asingayilingi inkosi Masingamlingi uNkulunkulu njengabanye kubo bayilinga abamlinga babhujiswa basebebhujiswa izinyoka ehlanu. futhi ningakhononi Singahlezi sicomplainer. njengabanye kubo bakhonona Yes sir. babhujiswa ngumbulali Basebebhujiswa ngumbulali. kepha lezo zinto zabehlela bona Zonke lezi zinto zabehlela bona ukuze zibe isibonelo kithina. kulotshele ukusiyala Ukuze thina sigadwe osekufikile ngesibonelo sabo ukuthi lezi zinto abazenza kuNkulunkulu thina sifanele ukuzenza. So zonke lezi zinto ezibhaliwe lazibhalela ukuthi zibe isibonelo ukuthi uJobe walingwa. Kepha sangamthuka uNkulunkulu. Ehlane bacomplaina, badelela bamlinga uNkulunkulu bafela ehlane. Konke lokhu kuyisibonelo ukuthi mawukholwa fanele kuhambe ngokumethemba uNkulunkulu. Uhambe ngokukholwa ngokuthi ke yena akasoze akushiye noma kulahla. Akasoze akushiye noma kuyeka. Zonke lezi zinto zibhalwe ngesibonelo qhubeka bright. Hallelujah. Futhi kepha lezo zinto zabhalelwa zabehlela bona kube isibonelo kulotshelo kusiyala thina osekufike kithi ukugcina kwezikhathi. Hamba bright. Ngakho ke osuka ethi umi lo wathumile makaqaphele makaqaphele ukuthi angawe. Anifikelwa ukulingwa Asifikelwe ukulingwa ngaphezulu kwamandla ethu. okungenjengo ngokwabantu bonke. Yes sir. So izilingo ziyafana thina sonke. Ngoba usathana ufuna sonke siwile ekukholweni kwethu. Kepha anifikelwa izilingo okungenjengo kwabantu kepha uNkulunkulu uthembekile. Kepha uNkulunkulu ngothembekile ongayikuvuma ukuba nilingwe ngokungaphezulu kwamandla enu. akufanele sivumele izilingo ziguqule ukholo lwethu. Ngoba uNkulunkulu uziyekile lezo zilingo ukuze zifike ukuze ke zikwazi ukuhlola ukholo lwethu ukuthi ngabe ngesikhathi sokulinga silabatshela uNkulunkulu noma siyasiza thina. Ngokusisiza kwethu sibuyela ekutheni sivumele isilingo sisiwise kwahe. Kepha uyakuthi kanye nokulingwa anenzele indlela yokuphepha size nibe namandla okukuthwala ukuthi sikwazi ukuthwala izinhlupheko nezilingo. You understand? Umusa lo uNkulunkulu asinika wona ukuthi zonke izilingo nezinhlupheko sifanele ukudlula kuzona ukuze sihlolwe njengegolide emlilweni. You understand? Go ahead, right? Incwadi yesibili manje. Imfundiso sahluko 12 verse 9 bese siyavala. Uthini kwengcwele bright? omunye Incwadi yesibili yaseKorinte bright. Sahluko 12 verse 9. incwadi yesibili waseKorinte sahluko 12 verse 9 yathi kimi Yayisithi ke ingilosi noma uNkulunkulu umusa wami ukwanele ngokuba amandla kaNkulunkulu apheleliswa apheleliswa ngalesikhathi thina sibuthakathaka siphakathi ezilingweni nakwizona inhlupheko. ngakho ngijabulela ukuzibonga ngobuthakathaka bami. Nako ke uJobe naye ke wayenza the same thing waqoqa phansi ngadolo wakhuleka uNkulunkulu. Ngalesikhathi sibuthaka ngalesikhathi kufuneka sisondele uNkulunkulu. Amandla akhe ukuze apheleliswe umusa wakhe usanele sonke. Ilokho engifuna ukutshela kona. Ingakho le ncwadi bengivula uthi ke akasoza kushiya. Angikhathali ukuthi noma ngabe ukusiphi isigameko uJesu Kristu inkosi. Amen. Asishumayeleli ukuthi sizincengele. Sishumelela ukuthi sisindise wena kulesimo ubhekene naso noma ngabe ubani uthini uJesu Kristu ukhona. Mina ngathi nikwa lolozi wathi uJesu angihambe ngokutshela abantu ukuthi uJesu ukhona. Ngatshelwa lokho kwathiwa ngeke uzuze la ngangibabuka abantu belandela uJesu kabaningi. Mina ngiloko ngiqalaza ngemumva inhliziyo yami kunezwe lithi ngeke uzuze la until uzuqeda umsebenzi umbone ngawubona lo. So umsebenzi wami ukuthi ngintshele ukuthi uJesu Kristu ukhona. Amen. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyakubiza. uJesu Kristu uyakhuthaza ukuthi wena usukholwa hlala. uJesu Kristu uyakuyala ukuthi wena sowuphumile buya.
ingakho nakwincwadi yesambula athi ke buyela kuthando lakho lokuqala Jesus. Hallelujah. ngoba uma ungabuyi ngizoqhamuka njengesiselo Amen. ngizokususa uthi lesibali uma uthi awuphenduka isifanele ukuphenduka Amen. siyona sonke siyona sona sazi noma singazi ekoneni kwethu uthi ke masiphenduke ukuba uthi simfune manje sanokutholakala ukuba ngale kwethuna akukho kumfuna ngakho ke bazalwane siyanincenga ngobusa nangobubele bukaNkulunkulu ubanikelani imizimba yenu ibe umnikelo opheleleyo phambi kwaNkulunkulu nephunge limnandi ngenkambo yethu yokulizwa silethe izwi kuzona zonke izimo esibhekana nazo uJesu Kristu ukhona akakude useduze nawe akasoza kushiya akasoza kulahla Amen. Jesu Kristu inkosi Amen. nika incwadi ezenzo 2:38 Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni bathi kuPetru nakwabanye abapostoli, madoda abazalwane siyakwenze njani na? wayesethini uPetru Phendukani. buyelani kuNkulunkulu yayizindaba Amen. buyelani kuNkulunkulu phendukani Iloyo naloyo abhaphathizwe. ungakazi ungene emanzini kufanele ubhabhathiswe egameni likaJesu Kristu Kuko uthathelelo kwezono ukuze zenu. uthathelelwe izono zakho Khona niya ukuze kwamukeliswa wamukeliswe isiphiwo sikamoya isiphiwo oyingcwele. sikamoya oyingcwele Ngokuba isithembiso ngesenu ngokuba nesabantwana nesithembiso benu. ngeseli sabantwana benu Esabo bonke esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu bonke eyakubabiza. inkosi uNkulunkulu wethu yakubabiza Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi, zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. ilonto ke nje efuna yenzeke manje ukuthi wena ubuyele kuNkulunkulu ngokuqonda nangokukholwa uzokwamukela ivangeli uphile impilo yobungcwele ngegama likaJesu Kristu uma ufuna ukubhabhadiswa uzosithumelela imininingwane uma ungazi ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu uma ungazi ukubhabhadiswa khona abantu babhabhadiswa beno 2 years noma beno 3 years awuzange ukubhabhadiswa awazi lutho wena ukubhabhadiswa awazi lutho uma uzotshela ukuthi hayi wabhabhatiswa wena ubhabhatiswanga wena you understand samele ubhabhatiswa njengokuba umoya ingcwele efuna ukuthi ubhabhatiswe egameni likaJesu Kristu yobe sosithinta kule mniningwane ukuze ke uNkulunkulu bake bright uyangididisa le movement oyenzayo nje inomsindo ukuze wena ubhabhatiswe konke kugcwaliseke njengokwembhalo ngoba sihamba ngembhalo uma kunembuzo mayelana neBhayibheli uyakusthinta so siyabonga uNkulunkulu ngakho konke asenzele kona uNkulunkulu anigcine siphinde sibonane futhi ngolwesibili uNkulunkulu evumile uJesu Kristu inkosi uzobika umbiko brother mina ngikufana umkhuleko Kubo bonke abantu abaseGoli namaphethelo ngomhla ka27 kwinyanga yokuqala le January 2024 sizobe siseGoli endaweni iSoweto White House eSoweto ngo10 o'clock inkonzo izoqala ngo10 umbhabhadiso uzoqala ngo12 so kubo bonke abantu abalalele abalizwayo izwi uJesu uyindlela neqiniso nokuphila uJesu Kristu uyena ngaphandle kokuphenduka ngeke siubone umbuso wezulu so wena izwi umuhlezi kwimfundiso ungakazi ubhabhadiswe noma ubhabhadiswe egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oNgcwele awubhabhadisiwe kumele simbathiswe nguMoya oNgcwele amandla avela ezulwini so woza neBhayibheli lakho kuze sizohlanganyela uzokwazi ukuthi uMoya oNgcwele azibonakalise kuwena khazimuliswe kuze ungene emanzini ubhabhadiswe egameni likaJesu Kristu ekuyilona gama lelo elisiholela ezulwini bazalwane siyambonga uNkulunkulu so xhumanani nathi imininingwane sishiyile ekuqaleni send i-email address noma iWhatsApp egameni lenkosi yethu uJesu Kristu amen babona amandla Nkosi ngcwele ekseni Nkosi uNkulunkulu namandla siyathoba kuwe Dwala elihle wena Nkosi namandla oyinsinga yokhulu lwethu Nkosi siyabonga uNkulunkulu engcwele ekseni baba ukhulumile nathi siyabonga ekseni uNkulunkulu namandla izwi lakho elingcwele Nkosi engcwele elikwaziyo ukubuyisela isimilo emntwini elikwaziyo Nkosi namandla ukusibuyisela endaweni othi uJakobe ekhuluma kahle Nkosi engcwele lifana Nkosi njengesibuko la khona sikwazi ukuthi sizibuke thina sizibone ungcola kwethu sibone lapho khona kumele sikulungise baba siyabonga ke Nkosi ukhulumile nathi uyakhuluma nathi Nkosi siyabona amaphutha ethu siyabona lapho khona silahleke khona Nkosi
Baba bese ngeke sikwazi lokho ukuthi sikwenze ngaphandle kwezilakho. Ngakho-ke uNkulunkulu engcwele usukhulumile udumo lonke Nkosi silibuyisela kuwe Nkosi namandla. Sithi siyabonga uNkulunkulu engcwele ukukhuluma nathi. Siyabonga ngezwi lakho elingcwele nenamandla Nkosi. Baba siyokufakaza ukuthi impela izwi lakho liyawenza umsebenzi. Siyacela ke Nkosi engcwele ukukhulumile Nkosi nathi. Uphinde Baba ubenzele umusa nalabo Nkosi. Uthe wena Nkosi namandla, you shall have mercy unto them that you shall have mercy Nkosi. uNkulunkulu engcwele siyanxusa egameni likaJesu ukuthi ke abantwana bakho benzele umusa Baba. Izwi lakho lihlale enhlizweni Nkosi engcwele. Izwi lakho uNkulunkulu engcwele ungavumi Nkosi namandla ukuthi liphume kubo. Kepha ke lihlale Nkosi engcwele. Libahlabe Nkosi usukhulumile uNkulunkulu engcwele khona bezokwazi Nkosi ukuthi bamukele insindiso Nkosi. Ngokubushilo wena Nkosi namandla bathi awufisi Baba nanomunye kubabhubha kepha bonke bafinyelele eqinisweni so that everyone might be saved God. Ngakho uNkulunkulu engcwele siyanxusa egameni likaJesu Nkosi engcwele ukuthi usukhulumile Baba izwi lakho livuthe enhlizweni zethu Nkosi engcwele. Livuthe enhlizweni zabo Nkosi abalizwile izwi lakho Baba bangayiqinisi inhliziyo uNkulunkulu engcwele ukuba uthe wena uyokufika njengesela Nkosi. Yosiza ngani ke uNkulunkulu engcwele ukuthi ke ubunakho konke emhlabeni namhlanje besifunda indaba ebalekile ukuthi konke kunesikhathi sakho uNkulunkulu engcwele. Kanjalo ke njengoba sikhona isikhathi sokuphila nesikhathi sokufa siyeza uNkulunkulu engcwele. Yosiza ngani ke uNkulunkulu engcwele ukuthi umuntu aqinise inhliziyo Nkosi engcwele angafuni ukuzwa izwi lakho epha sifike isikhathi sokufa uNkulunkulu engcwele simthole emanyaleni. Yosiza ngani usho njalo izwi lakho ukuthi yosiza ngani kuphi yokuzuza uma egcineni konke kade unakho kepha ke namuhla usendaweni yobumnyama Nkosi engcwele. Siyanxusa egameni likaJesu Nkosi namandla usukhulumile izwi lakho abantwana bakho Nkosi balizwe izwi lakho Nkosi. Siyanxusa siyancenga bazalwane siyancenga isho njalo izwi engcwele Nkosi engcwele ukuthi ke siyancenga ngobubele bukamoya engcwele ukuthi present your bodies as a living sacrifice. Ukusho kona uNkulunkulu engcwele ukuthi uyabancenga abantu ukuthi baphenduke. Nathi uNkulunkulu engcwele siyancenga egameni likaJesu. Nathi siyazincengela uqobo Nkosi namandla ngoba akuvumi kwesinye isikhathi Nkosi. Siyabambeka kwesinye isikhathi uNkulunkulu engcwele. Siyanxusa egameni likaJesu Kristu Nkosi engcwele ukuthi ke izwi lakho Nkosi engcwele usukhulumile lenze Nkosi umsebenzi empilweni zethu. Baba ke siyabusela kubuduma Nkosi. Siyabonga Nkosi namandla. Siyabonga Nkosi yamaZulu. Siyabonga sithi haleluya Jesu Kristu waseNazaretha. Haleluya wena inkosi. Haleluya wena obusayo Nkosi engcwele. Othi izingelosi zamaZulu zekukhothamela Nkosi. uNkulunkulu nangalesikhathi Nkosi siyabonga ithuba nathi. Siyakhothamela Nkosi. Sithi bayede Nkosi yamaZulu. Bayede wena wedwa ophilayo. Bayede wena wedwa inkosi. Siyabonga ithuba uNkulunkulu engcwele. Sithi mana njalo ke Nkosi namandla kweyakho inkazimulo udumo lonke malube kuwe kwelihle igama likaJesu Kristu siyakhuleka amen. Unkamadulu azukutama. Unkamadulu azukutama.